manje manje yebo le manje esine vaccine kusayi corona yangampela kodwa kaze kugule noyedwa ezela intabeni. Praise the Lord. Nawu ke sambona uNkulunkulu esihlenga esithwala into esizele bazalwane asizile kwi conference. This is not a conference, akuyona inkonfa le. Number 1, number 2 akulona isonto. Singayenzi mistake uma sikhuphuka entabeni sitshela ukuthi siye esontweni. Siyofuna uNkulunkulu ingakho sifika la ngo4 omunye athatha itshe lakhe omunye athatha itshe lakhe ayifunele nje uNkulunkulu wakhe. Size siqala ukuhlangana ngo5 sesidumisa ke sekhala zonke lezi zinto. Nawu ke ungagibeli uze entabeni uzofuna uNkulunkulu uwehle ungayitholanga into ayizele. Awu amen. Abanye bakhuphuka yabo nje khona sebekhubekile usayikhali sound. Ngoba ubeze kwisound awakusakhali. Awu ngeke ngisamuzwa upastor Sebehla vele. Hallelujah. Angithi yabona asizile bazale kwisound size kuNkulunkulu. Hallelujah. And uNkulunkulu into esayisho ngoJanuary siqala sathi uNkulunkulu walentaba zonke izidingo zenu ngasa ngahlangabezana nayo. Praise the Lord. Hallelujah. Saze sathi last time sihambe sine confession eyisimanga faka zobuncane bese ngiyasuka kade kusawu iwevesi ngakesibili le ethusa abantu kakhulu ngoJanuary kade sila mhla ka23 sathi wonke umuntu ohamba la intabeni sicela ngasakhuluma umlutho ngecorona ngoba awukwazi ukuthi ukhonza uNkulunkulu ukuthandaza entabeni uphinde uwehle nawe uyobabaza njengezwe phansi. Awu amen. Nawe into yenzeka all the time mengabe sikhuphuka siza la intabeni. Ngiyakhumbula nje uma siqala saqala ku level 5 kuvaliwe sathi sehla umongameli walivulisa. Now sathi sikhuphuka kwesibili sakhuphuka futhi kuvaliwe izinto zaloku ishintsha. Now kulonyaka into eyenzakalile uma sikhulekela icorona sikwi item yokuyikhulekela specifically uma sesidilika sathola iannouncement eyisimanga yokuthi njengoba kade kusongwa abantu bethu ngoplastic bekudlalwa ngabo. Praise the Lord. Umuntu mengabe eseshonile noma esethule akabi nawo amandla okuthelela abaphilayo ngegciwane. Awu amen. Nawu ke leyo samubona uNkulunkulu ukuthi lo uNkulunkulu bazana ukhona into ebangukuthi lento ngathi iyasebenza noma isitha ongathi siyasebenza the more ibandla lihlukana the more isitha sithola amandla. Hallelujah. Nawu ke sikhuphuka la sizentabeni asizile ukuzophakamisa indoda akuzile ukuzophakama uphakisi akuzile ukuzophakama ibandla lakhe kodwa sobuyisela uJesu endaweni yakhe. Sekuhlala abantu esihlalweni wasuka umnikazi wesihlalo. Awu amen. Now mhlambe enye into singabuye siyibonge icorona ngoba lapho into ekade siyenzeke emabandleni kade sekuphakanyiswa amadoda athize. Awu Jesu indoda ethize abantu bafike basinde bangabusathi sisindile egameni lika Jesu bathi sisindile egameni lika babubani. Kodwa uNkulunkulu evusa lo mkhuleko uthi asizobuyisela uJesu esihlalweni. Sizophakamisa uJesu. Abantu abagcwele kuJesu bagcwele amasonto. Into nje ngiyibuke kubazalwane balezi insuku zokugcina ukuthi bagcwele isonto la emcabangweni yabo uyibona ngani letho umuke wakhuluma nje ngesonto lakhe kabi. Amen. Hayi uyabona lo akagcwele umnikazi wesonto kodwa ugcwele isonto. Na uNkulunkulu akasenzela umusa ahlangabezane nezidingo zenu kona bakhuphukela bekhala inyembezi. Ngiyathandaza ukuthi behle la uNkulunkulu eseyisulile inyembezi khona bakhuphukela kade babe apply bengaqasheki. Ngiyathandaza ukuthi mesehla kulentaba uNkulunkulu avula iminyango evaliwe isithe egameni lika Jesu waseNazaretha. Mese lo mlilo siyawuvuthela emabandleni. Noma ngathiwa sisaba u50 esikhonzayo kodwa sithatheni lento siyoyivuthela kubazalwane emabandleni esikhonza kuwo ngoba asizili ukuzoqala isonto la. Awu amen. Hallelujah. Angivaleke ngalokho ngicela ukuphinde ngenze le announcement ngoba
ngiyazi ukuthi ngiyayithanda into ezikhalayo njengoba sengisuka mekhona one-generator onayo eseduzane mfundisi wami umphephethu ongasiboleka sivele siphuthume sixhume sikhale ngiyacela ukubuyisela ku MC esaqhubeka nohlelo.